Audio Jungle. Audio Jungle. Ngibele phela futhi ngamukela kuyona i-channel namba phambili radio inkeza lami igama mfeza ngithuthi ungakhumalo bathi la sibona amagomede manje mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke uwenganza kwethu umculo amaskandi odumwa le ngoma ethu awuthembeni untencane usedalula ukuthi ugalela ngendlela ehlukile emculweni wakhe ngokuthi adidiyele imilayezo ehlukahlukene futhi eminyayo egxine ezitikimbeni ezijwayelekile ukukhuluma ngazo ngenye yezinto abona ukuthi umsize kakhulu ukuthi kusabalale i-album yakhe entsha esihloko esithi awuyiphumuze untencane usematheni kakhulu kulezi insuku ngale album yakhe esithupha enezingoma ezishumi nesithupha laphana ke ephume phakathi kwaFebruary ukubukeka ke abantu bayithakisela kakhulu njengoba ke inezigoma eziwu-13 kuyona sizidlale ke amahlandla angaphezu kuka-100,000 nezibili ezithi ukhethe mina nethi ke engalobolile edlale kakhulu ngaphezu kuka-1 million. Lokhu ke kungenxa yokuthi ke ngathi sekocwane ngomsebenzi wakhe wangonyaka odlule wabona ukuthi kawuhambanga neze kahle ngendlela befisa ukuthi uhambe ngayo. Lokhu ke kwamkhuthaza kakhulu ukuthi azinike isikhathi esanele sokupheka lona ngendlela efanele nezogculisa abalaleli abona ukuthi sokuqalela ukuthela izithelo ezinhle njengoba ke banda abantu abathakasele i-album lakhe kuchazo untencane uthe-ke eqhubuthe kumthatha ecishe izinyanga ezinhlanu ukupheka i-album waze wayinonga ngokusebenzisana namaciko ambala afike kuyona okubala kuwona umzukulu uZamambo Mkhize, uShenge wasehlalankosi ezikanzomo, uKamaphanga, uZondi Zoni Ingcweti, uFredi Gwala. Uchaza ukuthi uzihlanganisile akhethe izigomeni eziwu-28 abezenzela ubuhlungu kuzona kanti yinhle nokuthi ke adidiyele imilayezo eminingi ekhuluma ngezimo ezihlukahlukene ngempilo jikelele okwenza ukuthi kube lula umuntu kume nengoma ayithakaselayo kuyona nethemba ukuthi izoqhubenze kahle ukuze naye akhuthale. Kuchaza untencane uDouble Great 10 kade igama lakhe langempela uSenzo Uzondo uqala ukugqama emculweni nge-album yakhe yokuqala eyayithi Uboya Enkomeni ngonyaka 2019 yalwanya ngethi Ncane le mboka ephuma ngonyaka 2021 kube ngethi ke isivule yonke iminyaka ngonyaka 2023 nethi Alingeni yangonyaka 2044 yathi nyakenye ukhiphe i-album ethi Khotha lana tribute to uMjikjelwa naye achaza kakhulu ukuthi ayizange ihambe kahle ngendlela akade alindele ngayo. Ngase ukuthi ngiyathemba nasibona i-album kaNtencane hanze kahle kakhulu lapha ney'nkundleni zokuxhumana. Mhlawumbe kuthini okwakho ukuphawula hlala comment section ke ngizwe ukuthi uthini olwakho uvo ngalolu daba. Mina ngilasibone ngaza ukuthi ngiphuma nje na kodwa ngiyethembisa ngiyabuya futhi nezinye izindaba ezilandelayo kwivideo elandelayo kwakho ukusubscribe nisiphathe kahle nibe nosuku lomnandi ngithanda khona.